Nayingane bo. Ithini yona isibindi esingaka isithathabe. Awusiyabonga kakhulu. Ithini yona wenza kanjani si-celebrate? Sidume kangaka. Sibuyisane kodwa basebebaningi kakhulu abantu. Abantu. Abasibindi eGoli kodwa. Hawu kodwa ngeke bo. Yena eqine kangaka usabani. Hayi eGoli wafashintsha eGoli. Hawo nesibindi yabo. Somo semi phezulu nathi stage. Yebo. Sizofika kanjani? Hayi siyabonga kakhulu nisenzele kona. Bacha sithenga sidlule bakithi. Yeah. Ngaphela umntwana mase siyaba naye noxoxa ke umuntu mase sibeka isimo sekhaya. Yeah. Sokukhomba ukuthi nathi njengabaholi somesi. Yebo. Ngakho sithe asingagcini nje ukuthi hawo ngoba sihambe naye sayiGoli bese yamshiya kanjalo. Silandelele. Kahle kahle ikhaya lathembeka lisesikhothi. Lana uze ngokufunda ngoba umuntu ade hlala naye ugogo akasekho. Esikhothi. Sekusela umkhulu kuphela. Kodwa nje njengomntanami ke kodwa sihlala naye la ngokuthi ngiyamfundisa. Yonke into uyenza la kodwa nje ikhaya lakhe kahle kusemakhaya. La ngiqala uhlala. Angizwa? Ngiqala uhlala ngala. Qale ngo-97. Yena ufike ezokwenza ugrade 8 la. Ngokuthi umama usekwashona ngo-2016. Wasezohlala. Uma wakhe wakini. Ya usisi wami omncane, mina ngimdala kubona. Okay. Unjani akahluphi? Izingane ziyahlupha zonke kodwa ke uyalalela. Uyalalela. Mawukhuluma naye.